awuboni because awenza kanti. Uma ukhipha imali ye Thanksgiving emzini wakho, before iphume imali ye Thanksgiving, noba uyithathile wayibeka apha uthi ngiyayisa ngoku umkhokheli, kodwa iba nezinto iyale zazona. Sizwane ne? Yebo. Uba inezinto ezitheni? Mayithi noba iyaphuma, iphume nemilayezo. Uyibambile ne? Yebo. Ithi ngoba uyikhiphayo kunzima, uyikhipha yekolo nayo yokugcina. Uthi ngoba uyikhiphayo uthi uzondithwale nakalokhu nje. Ngezo ngalo zakho zobubele. Sicela impilo, le mpilo uyicela ngexesha ukhipha lo mnikelo. Ukuze umpostoli oyinhloko uma esithi eBloemfontein zonke izinto enise apha nizithandazela sisesandleni senu. Uyayazi ke wena esandleni sakho.